Because as much as we are in the end times, we are also fighting in the battle of the Amen. Apostle Paul, I think this is going to help you. Transition uguquko uhambe kusala abantu lezo bazalwane khona izinto ezihambe zisala. Amen. Yabonga. Khona izinto ezihambe zisala bazalwane. So ngenxa ukuthi ke mina ngispecially sala angifuni uku-invade ama-territory abantu. Ngicela ukukhuluma nge-faith transition. Amen. Ngicela ukuyenza example mhlawumbe ngivele ngiyifunde izoshesha. Ezingibhalile uma uJesu efika bazalwane ngicela nje ukungizele bazalwane abantu nje abangakhi about 6 mhlambe bamela sivele senze example ngabo ngicela nje about 6 abangakhala mhlambe kungabantu abasha sukuyisa abantu abadala ngicela nje ngikhuthule bese ngenza when the faith transcend this is what happens uma kuba khona uguquko ekhambe kusala abantu khona izinto ezihambe uma bazalwane uJesu efika emhlabeni uzalelwa kumaJuda. Lento le kuthiwa yilento igama layo spelling ile h qolo mfowethu ngazi isimilo eternal plan of God. Icebo likaNkulunkulu laphakade about Christ. Icebo likaNkulunkulu laphakade uKristu Jesu. Uma uJesu efika emhlabeni uchaza uJesu ufika uzogcwalisa isiprofethi bezalwane siyakwazi lokho. Kusho ukuthi leso siprofethi icebo likaNkulunkulu laphakade lokumsindisa umuntu. 1 2 icebo likaNkulunkulu laphakade lokubuyisela i-eternal plan of God was ukubuyisela izinto njengoba zazinjalo kuGenesis chapter 1. Ikhona bazalwane uyabona uma ufunda iBhayibheli ubokwazi ukukhona usindisini usecebeni kama umuzi umuntu ethi usecebeni likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu ngathi icebo laphakade ilento ethi it was in God's eternal plan for man to be God. Icebo likaNkulunkulu ngomuntu wayekhanda uNkulunkulu kahle kahle mchunu oNkulunkulu bawu4 uyedwa kodwa unama testament awu4 ngathi noma igama right le uyedwa kodwa uziquzine. Amen. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Mawungcwele, uNkulunkulu umuntu. Amen. Hallelujah. Uyabona uzokhonza uNkulunkulu wayigeji leyo nto. uNkulunkulu ezothuma uMoses kwabiza ukuthi amtranscende amuse kuleyo ndawo ayothi in the beginning I was God. Yingakho kuthiwa ama-first 4 books angiyenzanga nge-theology, I stand for correction. Iy'ncwadi lezi zokuqala zabhalwa uMoses, even the book of Genesis yabhalwa uMoses kodwa wayengekho. Ukuthatha Moses, when God called me, he transcended me. Ngoba uma ezokuthuma uyakuthatha kuhlwithe akuse uNkulunkulu balo uNkulunkulu okuthumayo. Yingakho uma esebhala ubhala indaba encane ukuthi ngiyofika ngisho ubani athi hamba uthi I am ungithumile. Lalelani baze ngitshela imfihlakalo hayi ukuthi uMoses wayethi I am nje unginguye. Wayesho yonke lento ayibhalile kuGenesis. Uma ethi unginguye wayethi unguJehova in the beginning wadala izulu nomhlaba wenza ulwandle wakhuluma izwi kwaba khona abadala. Yonke lento kuGenesis yayi behind lento ethi I am. Hallelujah. Amen. Nikhona bandla kaJesu. Uyibambe lento uzodabula ngayo. Nisizodlula basabana. Uma singayibamba. So uNkulunkulu wasekuba uNkulunkulu God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Laba bathi asenze umuntu ngani ngomfanekiso wethu. Abese yanjani futhi? Kusho ukuthi uNkulunkulu nangabani lo? God the man. Wathi nje ukubona nje uNkulunkulu umuntu. Ngenze ukuthi ngisebe process yokubuyisela. Restoration. I'm going through the process of restoration
process yokubuyisana yokuphindisela kwezinto ngoKristu Jesu kodwa siyikho lokho alibonga igama lika Jesu bawufo uNkulunkulu man was God wakufanele abe uNkulunkulu womhlaba awubusa umhlaba uGod the man amen so ikhazana ngenxa yesikhathi uGod the man bazalwane uyena nedominion emhlabeni isizathu ukuthi ngoba nalento kawayi yafuneka usungaze wangena ama-debate angekho size silokhu sifunda yaze wafunda amavesi amaningi uGod the man bazalwane uyena kuthiwa imvelo yakubulela ukwembulwa kwesimo ngiyabona bazalwane thaloyi ukuze-ke imvelo nayo ithululwe kule mjunju ifuna uNkulunkulu wayo yindaba kekho enganti uNkulunkulu ukhona do you know welile ukuthi God cannot be God more than you here on earth yingakho mefuna ukwenza into ucela umuntu noma ngafuna ucela umuntu ingakho noKristu kwabiza ukuthi ezulizwe azoba yinyanga abe umuntu phakathi kwabantu ukuze umhlaba ube noNkulunkulu fanele uNkulunkulu abe umuntu singenzi nje ungafika emhlabeni uthi mina nginje uyangibona uMoses bazalwane wafika wathula leyo lecture yingakho kabhala the first books abhala uGenesis ayengekho ngoGenesis kodwa awubhale siwukhona bamadonsela namhlanje usebenzele masithandaza kulo nkulunkulu athi ngempela ngibuye lokho nina yizo bazalwane into lo mhlaba ulinde thina right icala kaNkulunkulu ukuthi umhlaba ke kube noNkulunkulu wawo why umuntu ngoba iyafuneka why umuntu bakumshaza uNkulunkulu baba noNkulunkulu ndodana noNkulunkulu moya ongcwele babe yilezi zinto abayizo then uma sekufanele benze umuntu into eyenza kwafuneka enze uGod the man because ukuthi uNkulunkulu la u-invisible amen kwase kusho ukuthi umhlaba wawuvezoba haleluya umhlaba waba visible umhlaba waba tangible ivoice yaba audible niyasibaza umhlaba ubiswe lezi zinto ezintathu its tangibility its visibility its audibility niyasibazalwane emhlabeni wayeseze wabeka izinto ezithintekayo ayithi wadala izintaba sayibona zabonakala zafela visible wadala konke amanzi abonakala nakho konke kwase kusho ukuthi ke nezilwane waseyidala then lento ebonakalayo ethintekayo ezwakala ekwazi ukwenza sound yayidinga uNkulunkulu othekayo Hallelujah.
umhlaba umiswe izinto ezintathu. Udominate izinto ezintathu. Audibility, visibility, tangibility. If you can't enjoy esingesina. Ingakho kulo mhlaba mawuzokuba ubusa. Fanele ube namandla okuphumisela. Into ongayiphumiselanga ayinawo amandla. Mhlawumbe ngezwe sekuthiwa amandla solimini. uNkulunkulu uzama ukulanda umuntu kancane ukumbuyisela engqondweni yokuNkulunkulu. Atharents iyona into eveza uNkulunkulu bomuntu. Umuntu ehlala kulomhla fanele akhulume neza basalana. Ingakho nabathakathi khona abathakathi abangathakathi ngokuthi abakhulumayo. Uyawenza amandla akumuntu kuyakuthi wasenza kanjani. Bese kuba ukuthi umhlaba uminge visibility. Uyabe no science nama-atheist esiprove wrong ukuthi uNkulunkulu khona athi akho Jesu washintsha amanzi abayiwayini, it's impossible. Yonke into yabo bayenza ibe visible, kufanele siyibone ngamehlo. They prove it to us. Ngoba bayazi ukuthi uNkulunkulu efuna ukuyiveza endalweni emvelweni kwabiza ukuthi aziveze abe uNkulunkulu indali umbuka kanje. Yena wathi mina ngibeka wena kodwa mina ngiyoza nje ngikhulume nawe ngibuye ngihambe ngiyoyihlala ngicashe ngibe invisible. Ngezwe basalwana angisukhuluma naye indaba kodwa izokhuluma nawe. Yingakho uzona sekuthiwa uMoses uAdam wakhuluma phezu kweyilwane wazetha amagama. That was the first audibility of a man. Esebonakala wabe seba nezwi phezu masikhathi ethi wena uyibhubesi laba ibhubesi uNkulunkulu wamuphumisela kwakhe. Ngezwe basalwana kanjalo umuntu emhlabeni. That is who man is. Amandla solimi inkinga siyazi language. The Holy Bible, the word. Siphumisela noma yini. Siphumisela imfundo la. According to science, this and this. Ingakho umhlaba uqhila. Njengabantu abakhothama embusini. Singabafanele besithi ubheka umuntu ulibele ukuduba imbuzi uthi ayikhulume sinjalo nathi. The level of the transcendence will give you dominion. It determines the level ye dominion yakho, the authority yakho phezu kwezinto. Yazi ukuthi ijulile inkulu kodwa nje wena uyamukela yazi. Yona iyasebenza kumuntu kamoya, umoya phakathi kwakho spirit being ufuna yona. Ufuna ukudla yona usaphila thona manje sikhanda ikhweka. Nikhona basalwana. We building muscles, spiritual muscles. Asikhandi yona vele inyama ayifumene inyama yakhe emendleleni. Ayifumene impundu yakhe izineke manje. Amen. Imvelo bazaniyani yasho lo muntu. Manje into ayizwa siyisho uNkulunkulu usizwa ngesiphilisi science. Indalo ithi maye siyakubulela uNkulunkulu ongasitshela ukuthi thina sivelaphi. Thina singobani. Siyakubulela ukubona uNkulunkulu ozothi yilento eyenza ukuthi bamadonsela uJesu ukuvuka isifungo landle check cross off ngoba uSathane wayicabanga bakushabela ukuthi sekuyileyo moment nabo sebehamba ngoba wayazezela lokuthi uzolanda ibandla laniwelisa lalingawelolulwane. We crossing over to another side of life ngoba there is life above this life. Nikhona basalwana ukhona uphilo kunale kwalokho. Lokho kuphila lokho Christ ayithi I am the way, the truth and the life. Ilokho kuphila kuphilo phakathi. Manje uSathane ukuthi yasezela wazi ukuthi uzobalanda laba abantu kuleli side uyabacrossa uzocrossa nabo over. Manje bayezwa ethi uJesu let's cross over to another side. Kwasikuthi uJesu ukhuluma endoda ye transcendence. Wabona wathi njengoba becrossa bacross ulwandle phela. Uma becrossa at his word bacrossa nakwelinye nasesweni lamoya they are crossing over. Abawenda ulwandle bawena nakwenye indawo. Nalo Jesu akubasa kwenye indawo. Samsana basalwana. That is why amnyanga zaba futhi sifomfo. Kodwa zwana uJesu ume uGod the man. Njoba kuthiwa son of man. Ume uGod the man uthi ke umevuka uthi wena moya ngithula uthi du.
uyayizwa i-power of utterance ekhuluma phezu kwenature. Into akhuluma ngayo i-identity bazalwane leyo. Inkinga sifuna ukukhuluma singatranscendanga. Sifuna ukukhuluma ngezwe singazange sifike kulo. Sifuna ukusho amazwi esiwezwa abavela khona bewasho kodwa thina singawaqondi kahle. Lento yazi lento ngisho izeyazala abafundisi. Khona abafundisi abazalwe into ethi ngezwe ubani nami ethi nje ngezwe nje into nje ithi gqiwa fana nogwaja. Uthi ngabaleko hlangane nene athi niyaphi kuze kuqhamuka semabona befu. Kahle niyaphi ngibhekele uthi lo nami nje angazi nje ngizwe nje lento nje ithi gqi wafana nogwaja asuka ngabaleko. Nani fangeni njani ifangeni ngaqhi wafana nogwaja. Uthi awuzumuntu nami nje angazi nje ngizwe nje lento nje iwa nje ithi gqi yathi wafana nogwaja ngase ngiyasuka. Manje nalokho balekela lento yebo sibalekela undaba yebo sibalekela ukubhubha nezo. Kodwa manje phela unogwaja fana sitshela ukuthi yini lethe gqi wafana nogwaja. Singaze sibaleka ngakanta yiki into ebalekelwa. Nogwaja manje yathi sosindaba ngeke wazi. Manje nje basibaleka nogwaja sosifike nami angazi nje ngizwe nje lento nje ithi gqi wafungizwe nje kuthiwa khona imfundiso. Nami ngase ngiyajoyina ngase ngiyayilandela. You don't know the God you are following. You don't know the Christ himself. Nathi nje bakuthiwa we are the disciples ukhuluma into engakhuluma lapho. Ingakho sekuthiwa ngibuye ngiyilungise. Ngathi mina nje basifunda amathiwa senze izizwe abafundi sifundela ukuba abafundi sifundela ukuba yini akukula ngiduzela bazalwane sifundela uNkulunkulu. Shona namhlanje ngi-student ngirejistile ngenza i-doctorate yobuNkulunkulu. I-salvation is a subject. Ezongenza libe uNkulunkulu ekugcineni kwakho angisini ukuthi asifundele ukuba ikhono elungile. Asifundele ukuthi ulungile nkosami noma ekhuluma ndikhulumela phansi. Yabona thina abafethu simemeza nesihlabela sayo. Kodwa nje abazi ukuthi ngesingene nje izokuthina basibaqala sayo. Umongo is church. Uyabona umongo lesikhandela this kind of a Holy Spirit because that's not who he is. Babushabala connect me when I'm wrong. Ngivumele ukusho ukuthi ngithi uJeremiah wayengenawo ngogcwele. Wayengenawo ngoba yayihlambalaza le ndoda. Aze nje khuluma into emnandi emhlabeni. Kuthiwe lapha izosika. Usho ukuthi ayingathulwe umuntu okade yayiphethe ubuhlobo. Abanye bayikhetha yazi mina nje ngikhetha uObadiya. Hey mina ngiyamthanda uObadiya ngokukhuluma kahle yabona uJeremiah ayi. Omunye uzacela mina nje uNkulunkulu ngiyacela nami isibizo kaJeremiah. But uNkulunkulu God efuna ukwenza uGod the man ejaja. Why don't you accept that? Siyamdinga naye umahluleli phakathi kwethu. Uma efuna ukusafayisa abe uGod the judge, let him judge. Uzosebenza ngomuntu. Nikhona bazalwane. Singathi simpheme ingakho singathi siyinto eyodwa manje. Awusekho ama-colors kaNkulunkulu ahlukahlukene. Ngoba nje sonke sifundela ukuba into eyodwa. Alibonge igama likamandla. Singahambi ngokugqiwa fana nogwaja. Izinto ezintathu sengichaza nami bazalwane. So lezi zinto ezintathu zasala ngamhla uSathane wafika wahlasela zona lezo bazalwane. USathane wisho umuntu uNkulunkulu ehlasela uGod the man because they're visible. Wamhlasela ke ukuthi umuntu akenze njani akathinte. Angijabuleka. Wasebenza waqhamuka ngesade lithi khana bese njalo. Uthe uNkulunkulu ungathinti mina ngithethe njani thinta wena. Ayikho into ezokwenzeka kuwe. Uyayizwa ke musu umuntu esala. Umuntu wasala lapho. Wathinta kwazi. Umuntu God the man wafala. So all this time uqhubeka bazalwane ukuphila. Sekuqhubeka vele lo waphakade ngaseke eternity awuseke emntwini. Sekukhona umuntu obhubhayo njani ofana. Ngicela ungayikhulumi ke kade. Bese kuze kuba until the New Testament. Icebo likaNkulunkulu laphakade lalithi ngizoyibuyisela lento futhi wayisho mkhulu kuGenesis chapter 3. La umuntu ona khona wathi uNkulunkulu mina ngiyakutshela Satan inzalo wesifazane izothokoza ikhanda lakho. Hayi ukuthi wayesayozama iplan wayenayo at the same point. La ngoba uNkulunkulu bazana that God wayenempendulo nesolution la umuntu abekhona uNkulunkulu aba neplan yokuvusa umuntu kusukela ngaleso sikhathi. So umuntu futhi
wayethi uma seyifakile i-content ibhidlile bese kubiza ukuthi aqale phansi athathe i-content aphinde azule acinge umuntu amthole umuntu afake into athi message umthole umuntu enze njani athi translate umuntu anqamuke yes basa imphahlazi into kaNkulunkulu aphinda ithathe umuntu ebeke kuyo so njengoba ufunda iBhayibheli kukhona abantu abaningi uNkulunkulu azama ukulokhu njalo ingoba iplan yayivela ikhona kodwa kwakushoda umuntu until uNkulunkulu azaqhamuke nomuntu uKristu Jesu seniyezwa lapho singaba khona Christ is an eternal being icebo laphakade likaNkulunkulu mayikhamba nomuntu uKristu Jesu wayeseyabona uNkulunkulu mamshabala ukuthi angikwazi container ngibona ngathi imistake engenza ukuyitholisiswe yilo baba nalo mama bese ngithi ngifaka into yami akusebenzi tu wayesathi angiyikhandele yami container lithi wathathathwa ngomoya wabekwa ngomoya akazalanga ngantando yenyama nendoda ngoba le container kwakufuneka kwasekuzalweni kwayo ibe conducive ibe right siyaqonisa amagama amakhulu bazalwa esiNgisi ibe container to qualified ngezwe bazalwane ukuthwala icontainer so icontainer necontent kwakhula ndawonye angithi umoya kaNkulunkulu wese sibelethweni umoya so uChrist ngivumeleni ngithi uJesu akadevelop he's not from flesh to spirit but he is from spirit to flesh hallelujah and uJesu is not coming from flesh to spirit but uJesu is from spirit to flesh kusho iBhayibheli umoya kaNkulunkulu uyakuza phezulu kwakho amandla kaNkulunkulu akusibekele bese wasilokho sokuzala maqala nje sibelethweni ukukhula kuthi umoya lokhulayo umoya uyaphuma ekubeni umoya uba inyama njengoba sekuthuliswa aba inyama wakha phakathi kwabantu ufuna nolufunda iBhayibheli zeMisraelis imfihlakalo liyayidinga idictionary ulizwi useba inyama ngithi izwi le liyadevelop lapha esiswini kodwa liwumoya kodwa seliyakhula selikhanda inyama so yingakho inyama kaJesu is the only flesh that could survive the transcendence ngoba wayezelwe kanjalo ezelwe lokho wakhula waba ikhulwa wacinto wacingelwa lokho mkhona bazalwane amen so yingakho ke engekho fana noma bangakhona amanye amakhosi okuthokoza kwenza ukuthi ngeke akwazi ayikho engakwazi ukuthwala leyakhe haleluya so umhlaba ngabonakala uGod the man again uye emhlabeni njengoba uzothiwa son of man indodana yomuntu ngoba njengoba ebizwa ngendodana yomuntu yile yanto kaGenesis 3 ethi inzalo yowesifazane wathothiselwa ke ekubeni lesalume uNkulunkulu ngenxa yokuthi izwi lesiphrofethi olalithi inzalo yowesifazane ifanele ukuthokoza ikhaya then yingakho kuthiwa he's the son of man wazithobisa nawuzothiwa wazithobisa wathe uNkulunkulu wayithobisa wazithobisela first ekubeni the son of God yethe uGod amen waphinde wayithobisela ekubeni umuntu uNkulunkulu wathi ngizobekezela ukuthi angisuka umuntu noma yini I'm not a human being but I am God the man hallelujah waseyabuya wazozalwa kufundisa ushoba kumaJuda that thing was not a Jew was thomisele eJudeni enemjuda wathobela amasiko amaJuda enemjuda wabekezela wakhuthazela yingakho ukuyuzwa awarebuke nawo amaJuda ngesizalwane kwakuthotiswa nakhona ingoba kwakunezwe lesiphrofethi elithi uzime lobukhosi aliyokusuka kwaJuda manje kwakufuneka uNkulunkulu menze into ekuthiwa inkosi emhlabeni afeze izwi lakhe uyayizi ukuthi inamandla kanjani into yokukhothama kuNkulunkulu uqala semnyaka engamthembisa safa kodwa kwakhuluma indoda yakhuluma because the power of utterance or the ability kababuka uJakobe ebabusisa amadodana yasala emhlabeni yaba yi-echo yadominate umhlaba yawubamba kanje yathi every time uNkulunkulu ecinga inkosi uyoyidinga endlini yami manje funa ukudinga inkosi emhlabeni uyoyidinga endlini yami izwi lakho lomuntu the power of utterance wathi nomeselele
ukuthi iphume kwaJuda. So kwanenkosi yamaJuda sengisho ukuthi ngiyakusizwa kwakuNkulunkulu umuntu ezofuna umuntu kwasikuthi ngenxa ukuthi uNkulunkulu wayesibophele ngezwi lakhe kwabiza ukuthi inkosi ayikhiphe kwaJuda. So wabekezela uJesu ke ngifuna ukuzothi sikhona isikhathi la eshumayele as if uNkulunkulu wamaJuda. Niyezwa bazalwane, ngenxa ukuthi wayizalelwe kwaJuda wawathobela amasiko kwaJuda, wawumJuda engemJuda wayisha umJuda enesini. Niyezwa bazalwane, wayengemJuda kodwa ngenxa ukuthi wayithobisela ebuJudeni ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu. Akangafuna ngenxa uma wakuvukela lokho kwakuyophambana ibhalo. Niyezwa bazalwane, kwakuyobe kusho ukuthi uNkulunkulu uyashintsha ezweni lakhe. Wayithobisa uJuda engemJuda, ingakho lithi wayithobisa walalela waze wafuka ufa kwamaJuda. Wafa ngendlela yamaJuda engemJuda. Kodwa leya nto ayifana ngokungemJuda leya. Amen. Kwangafika uJuda kwakufika inkosi. So ichaza ngelinye ilanga ke. Saqala ukuyenza kanti into yakho. Usuyizwile lento ukuthi uJesu wayeNkulunkulu. Awuhamba nje khona ukuthi uJesu uNkulunkulu. Uzokwenza ukuthi utranscend above all other spirits of prophets. Noma kukhona ama-prophet uNkulunkulu uJesu akangalingani nabo. Niyezwa bazalwane, namandla avela kubo awayikwazi ukuchallenge njengabo. Noma amandla bangawalanda bangeke bathi rise above wena. Nikhona bazalwane, angeke kwazi ukuqaleliswa umthathu wena. Wena ucabanga ukuthi akafuna ukungibulala mina because I speak Jesus. Kodwa iyenza bangaphumeleli ukuthi i-identity engibiyena. I know who I am. I know who my God is. Yabo ngiyamazi uNkulunkulu, ngiyazazi ukuthi ngubani kuye. So ileyo nto edinga umuntu kulesi sikhathi mezodabuka. Amen. Sithothisele nje la enyameni ungasibonde sinje sithothisiwe. Nathi sivumile ukuthoba. Sithothiselwe phansi. Kodwa siyazazi masike saphakama sathi we know who we are. Amen. Le identity yakho ilethe kuwe ukuze bawuthofe ikona benza ngani. Nathi mfethu, nathi recipe, nangu X. Amen. uJesu washumayela phakathi kwamaJuda nezibazalwane. So iqedela ngelilanga. Nasi isixuku yakhumbula eshumayela esixukwini esaza sithi izinto. This is the crowd. We crowd ufuna ukukhuluma ngalento ye-faith transition. Ukuthi uma ufuna ukukhuphuka ebuNkulunkulwini noma ukukhula ebuNkulunkulu uya uzulongena. Iyodwa into ezosingenisa ifaith nezibazalwane. Ukukholwa yikho kuzosenza singene sithole impumuzo. Ivesi lengisho. Uzongena and find rest by faith. Ngashumayela bese uthola uyakholwa bese ukholwa kwenza uthole impumuzo right. Nasi isixuku samaJuda uJesu yashumayela babusisiwe abanjanjani Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, Matthew chapter 7. Angithi uyashumayela sentabeni, ushumayela esixukwini. Uthi ke uNkulunkulu ngicela ukuphendula isithombe. Kulesi sixuku esasikhona esu-5,000. Akusibo bonke ababekhona abakholwa ilento ayisho. Bamuzwa bonke kodwa bamkholwanga bonke. Ingakho athi owezwa lamazwi wami awenze bese kufana nendoda njalo ngoba esishumayeza isixukwazi ukuthi khona bangezwe. Ukuzwa bazalwane kwaNkulunkulu akukhulunywa ngohear. Niyezwa bazalwane, akukhulunywa ngolisten. Kuqala ngayo uhear bese sikhuphukela kulisten bese sifika kwi-faith. uNkulunkulu kumkhona izwi lakhe uyayethu usibani uyangizwa uyalizwa izwi lami. Ngayiphinda lento engisho emhlabeni. uNkulunkulu lethu umulizwa izwi lami akazi ukuthi uhear akasho futhi ulisten ungalenzi. Ukhuluma ngoba ngeke ulenze ungalikholwanga. Ngeke. You first have to believe it ukuze ulenze. Ngeke uphile futhi ungalikholwanga. Noma ungalizwi and say yazi ngiyakobheka uNkulunkulu ngiyakulalela baba ngiyalizwa izwi lami. uNkulunkulu uqala ukubona ukuthi uzwile mawusulenze. Kanti ukulenza kuzalwa ukukholwa. Ngezwakala bazalwane yayizwa ifaith. Ingena lapha as a secret ingredient. Kulabo abalizwayo akusibo bonke abakholwayo. Of the 5,000 bazalwane ukhona abasale emuva noma badla izinto. Angithi usuyalifunda iBhayibheli yalizwa uzathi aningilandeli ngoba nifuna mina ngilandela izinto ngifunza. Ngoba kulesiqhubu baphuma bezinto ngicela baphuma sabo yedwa.
athi ukukhalela lokwethu uphuma sale lesiqhubu kulesi siqhubu bazali kwaphuma ama-disciples labafundi okuthiwa bawusebenza bona laba banika amandla phezu kwezifo bona laba kune-debating wena 7 wena 72 bona lokho baphuma lesi siqhubu sika-72 sabantu abafundi ababanika amandla ukuthi yabo ile nto bebengiyikhuzayo ayizwa into bengiyikhuza ukuthi how do you call yourself an apostle? If you have never transcended to life. Because for you to be an apostle of Jesus Christ, you must have transcended to life. Fanele uke wahlutshela ezweni lokuphila wafika waphiliswa. Bese uyabuya uzokume ukuphila. Yesu bazalwane. Ingakho ngithi ngizodilika lantu babethu abesifazana abehle. Ngizodilika kodwa ngisalinda abaphostoli abangajovi. Abangasiwa abachronic. Abangadli treatment. Ngizodilika uma phansi kwala majazi abovu. Ingekho treatment. Baba madoda bese bengayidli treatment. Ngoba mina I transcended to the world of love. Ngizodilika uma sebe transcended because their faith has failed in the test of God. Uyaqabana labayana babengakagogodi babshabalala. Bayingakafu Jesu bayingakafuki. Uthi uMatthew 10 nininika amandla phezu kwawomoya abangcolile. Ukuthi benze njani? Naphezu kwesifo sonke, naphezu kokugula konke. How can you be an apostle when you haven't fight your own tuberculosis? Your own diabetes, your own. Not the subject of faith. Subject faith is faith. And you want to study the faith. Wasala lapha. Na balaba bayaqhubeka laba banika amandla phezu kwamabangcolini nesifo so babuya ne-report ethi lamandla osinike bayasebenza suka konke the uzokwenzekile yini ethe uzokwenzeka oshukela abaphilile amakhensa aphelile otuberculosis abekho ocovid hayi sibashayisa bakhipha ngabo nakho konke okhensa hayi ngiyakutshela nje sibafike benekhensa sabalawo manje esiwanike sonke singekhamera just cancer yangibilika hayi impela Jesu sibuyile sithi iyasebenza lento yakho uyabezwa la bakho mabekho asebenza ifaith they transcended in faith besuke esiqhubini bezana ifaith asebenza ngayo asebenze Yesu wasebona uyababona bahle kanjani uyababona laba baphasi bathola yebo bazalwane umusu lokho amadoda ethu asidilile asimelene nevesi ushilo uPaul Paul nama ngikwazi uprincipal baby futhi nama umuntu futhi uyidlulisa kodwa manje ngilinde umuntu ongenashukela athathi kanjani kakhulu ngoba ngiyamethemba ukuthi uzofika la yakhona ifaith yakho will transcend now uyazi sizathu yini base I'm not being political we are living in the days now Satan dedelisi for like never before usesa izifo engazazi eyisaso udinga umuntu ozosidlulisa akumayelana nesikhundla kumayelana nokuthi uzothi cross over church athi forward go uma esho i-audibility voice yakhe iqheleza indawo yenza indlela ehlalela kadingeki ifuleke nje bahamba abantu bakaNkulunkulu. That's what an apostle is. Nikholwa bakholwa ke lawo mandla kwase kuthi kodwa ekukholweni bakho niyabakhumbula nibesala nabakhumbula basala iningi lapho uma esethu Jesu I am the bread of life hlaleni mina nidla inyama yami ukholwa kwakuhle makufanele batranscend baye kwenye indawo basala faith usethi asidla inyama yakhe uyazi ukuthi uJesu lapho bobaba wayekhuluma as the life njengoba ngithi nabehleke laba bekuthupa ngolwesizi ngoba bahluleka lapho bantu benamandla ingakhetha kusiba bonke abathi inkosikosi athi noma bazosukumisa ishosha kodwa mina ngithi ngizobatshela ukuthi anginazi abantu benza lokhu ngenxa bafeyile ifaith when the faith is supposed ukubenza bangene kuphileni uJesu sewuphila ngoba wayengasithi uzoshumayela amabili but wayelanda abantu ababuyisele
Amen. The eternal plan of God. Ukuthi sibuyele kulo captive transcend to life and eternal life. Namaya laba abawusebenzi bejika behamba. Ngisacela ukubambisa nansi into esingayikhola. Lesi siqobo ikhonto esayishumayela. Uma singakhuluma kulezi zinsuku zanamhlanje, nalo waba nesonto. Eshumayela ama-miracles, God can multiply bread, he can take 5 loaves and multiply bread and feed 5,000. Siyabuya nje esontweni likaNoah. Ubuya lo Jesu. Nenhlanhla esu-5. Have you seen his miracles? Oh, Jesus can perform miracles. Come to Jesus. Bring your 1,000 rand and get it out as 10,000 rand. Miracle signs. Esiqhubini. God faith yakhe ayikwazanga ukumenza disciple. Lo ubhizi ngehealing lo. Isonto lakhe nje imission yakhe ubhizi ngehealing. Abakhuleka bese abakhuleka mama kusandla basinde. Hayi usanda mama wheelchair. Bring the wheelchairs. Bese igwala isonto lithi hayi uno Jesu lo impela ufinyelele nyamuza uthi ngeke. Bayaphila bona abantu. Bazosukuma futhi kwa wheelchair. Ngoba usazo wawathola lamandla. Athi kodwa noma benzile konke ngoba xosha ngosuku ihamba menze ukuba ngwazi. Ngoba awutranscend ngama to another level. Nenazo sizakukhomba ukuthi sikhona basabana. Basebeyasala nababa 12 disciples. Abo bamkholwa impela bahamba naye. Kwasekusho nami uJudas. Ifaith yakhe mayifanele ukungena kuJesu. UJudas wafela subject kingdom. So ixoxa lesichazi. Wafela subject kingdom, wafela into yaphaswa isilelesi. Yingakho esikhundleni sakhe kwangena nesaselelesi. Ngoba wakhe into ethunayo umbuso. Nokuthi umbuso wakhe unjani. Walibala ukuthi yabona ukuthi phela into yamenza umdayisa kubaFarisi ilento ethi lo besithi uzokuyisela umbuso nami bengimkhona. Bengithi ukuthi uzosikhulula la kumaRoma. Manje ngiyamota yakhe ngathi inkundla ngenye into ayihambi nalendlela bengicabanga ukuthi uzosikhulula ayilo umbuso wakhe nama ngisawutholi kahle. uJudas betrayed just because of the name kingdom. Wathi bephuma uJudas bangeniselelese emfeduze wakhe esikhundleni sakhe. Angena naye uMatthias bangeniselelese. Buya ngapha keJuda. Ningawathanda ngoba Yesu. You are not the failures, you are victors in faith in Jesus' name. Amen. Nansi ku-12 bazalwana ngithi yabona bephuma. Ifaith yakhe makufanele itranscende yaphahlazeka phakathi. Yahlekuka phakathi yasala. Yezwakala bazalwana kusho ukuthi yafela lapha wasala. Ingakho ke kuthiwa wayibulala, he had to kill himself. Wavela wayibulala. Naba laba bawu-11 besala. Namu ke ifaith yakhe yasefanele ingene kuJesu ewuChrist. When Jesus transcended to Christ, uPeter wafeyila. Ifaith yakhe akakwazi ukungenisa kule yazo uJesu eseyowuChrist. Wafeyila inhlupho, crucifixion, tribulations and trials. Akayeka ukukholwa ukuthi uJesu uChrist, kodwa inhlupho zakhona. Faith yakhe failed because of the trials, because of the tribulations, or failed. Wasala. Baningi abantu bakhona amandla ashunezwa abantu abafeyile inhlupho nezibazalwane. Yingakho beshuma izinto emnandi. Hawu abuseko umzimba. Yonke into isizakalula abuseko umzimba. You don't have to do anything. You can do what you want. Jesus doesn't care by grace. No, he doesn't want us to die. He doesn't want us. Jesus doesn't want us to suffer. No, you're preaching the wrong gospel. No, you're preaching the wrong gospel when you tell the people of God that they are going to face trials and tribulations. Hey, no, but no, you're wrong. You're wrong, Sister Faith. You're wrong, Mother Faith. You're wrong. You're wrong. Don't tell them to leave their sins. They must come as they are. Jesus, we have a one time as a masalaki. Basala la abeko na la.
wayengeke uJudas wangenazo uje wayenendlela zakhe nawo uPeter uyamthanda uzushilo ngeke uphike noma bangaphika bawo hana ngeke wayeyizwa faith yakhe was too much wayezwa ugijima emsebeni kodwa uma isiyibona inhlupheko eshawa uma ngake ngivumela bazomama bamshaya njenga mzohlanganyela naye enhluphelweni zakhe sanibona abafundi beBhayibheli yenza ukuphuma la uyofunda ufunde kahle lambuliwe manje ngithe ngicela ukuqala fika ngani indodana yami bakithi ikhulume nawe sisivula bona la uthi ikhulume nawe understand kahle la uPeter wahlulwa zinhlupheko faith yakhe yangakwazi ukutranscend wasala kule level ungakhohlwa likhona ibandla la uPeter ophilile nezwe zabalo ingakhathatha abafundi babuyela emuva bayodobolwa nje seThibheri wathi mehlelo lonke lento ebadlala kudala ngamkonvision zamlandela lezi zinto into zamlandela simlandela umazezo kuthiwa phezulu kwakhe kuzokwakhela ibandla kanti usephilile ushayele lapha ku-transcendence khona bazalwane ikhona ibandla likaSimon kaJohn ophilile okwakhulunyiwe kodwa ongaseyona lento nawo uPeter ophilile ngithi nabona bazalwane kwasho ukuthi icebo likaNkulunkulu asho kuphezu kwaleli nto lozokwakha ibandla yo wathi ukubanjezela isikhashana uJesu wambheka wasekhotha bekutshelile wasebuya waselungileke Petro inhlupheko bekunezawo wena ungakabi equipped ngezwe bazalwane so njengamanje ngikwenzela usho ungakabi ukuhlanganyela nami ngoba bengingakabi ukuyofa ukuba ngikunikeza amandla ungakaweliswa amandla namo uPetro esebuyisela ukuthi nabona bazalwane then kwasebakhona ibandla likaPetro kodwa bakhona abantu abashunyezwe uPetro ophilile yingakho sinesimo sokumesaba kodwa amandla esaphila yingakho namhlanje njengathi ivangeli lithi fika kuJesu uhlale noshukela wakho uzufe mina I don't preach that kind of a gospel hlala fika kuJesu Petro ikhethe uzufe ubulawa ikhethe uhleli la isontweni ileli isonto lebandla likaPetro siyilo ke basana unfortunately lesinzukunati leli kaPetro ophilile lo osekhohlwe namandla awanikezwe phezu komoya abangcolile ukuthi makufika inhlupheko bazalwane athi asithatheni indlela adukise ibandla likaJesu ngenxa yenhlupheko angabi nawo amandla okubathi noma sekunjalo I'm not going back angizukubuya futhi angizukuyishintsha futhi into engishumayelayo ngasibona simlathi labafaith khona izinto abasitha vele ngani sengisho I will preach what I preach before the trial I will say what I said before the trial I say what I said before kufika isimo into engisho ngaphandle kwesimo ngizoyisho phakathi uma ngikhuba ngoba iyona lezo ngikhipha la uma ngake ngishintsha ngizofela phakathi manje into engisho ngiphezulu ngizoyisho phakathi emgodini thola usahlele phansi usathi ngithi phakathi kwawo uNkulunkulu akekho njengawe ngoba lento engisho iyona zongikhipha yenze restoration kaPeter iyona ezoyisegalile buya ngapha ke Petro nawe ukholwa kwakho kwahluleka uPeter kamisikhashana uPeter umisikhathe eside nawe uPeter uyisela bazalwane njalo uJesu sebuye embuza kathathu Simon kaJohn yamthanda nawe uzama ukudistroya leli bandla leli useyakhanda leli lakhe phezulu kwaPetro yingakho bazalwane kwakunesikho incident ukuthi umoya ongcwele ehla ngosuku lwePentecoste ehle noma ehlele kubo bonke kodwa umuntu ogcwaliswa ngamandla okusukuma kakhulu eqhawe kuphela There was not a coincidence. Nikhona bazalwane kwangasikho ukuqonda labezinto yingoba wayekade imfite into umongolo umfite nesethembiso ukuthi uma ke sefika leso sikhathi wena uyobasiseke ibandla liyokwakhelwa phezulu kwalesambulo sakho so uma efika umongolo wasemnika amandla okusukuma njengoba uzokuthiwa kwabe sekuqala ibandla u3000 wasindiswa ngokukhulu kwakungakhuluma uFilipu kwakungakhuluma uJohane ngoba bonke babegcwaliswe ngamoya munye kodwa ngoba uNkulunkulu akayigidi uNkulunkulu wenza ukuthi laba abanye abaqindezele bathi bafanele bakhala bathi madoda bazana stand athi akusikho kwakho abese Peter wena ikhaza lendawo yingoba kugcwaliseke into eprofeti phezulu kwakho nazana bakhe ifaith yalisekela ibandla lokukholwa lokho kodwa ngiyacela ukuchaza
madisi. It was limited to the Jews. Noma kwakunguye uKristu kodwa kuPeter waye uKristu wabaJuda. Angisho ukuthi ngichaze leqala ngathi ayimali labaJuda leyo. Yayilande wonke umuntu okhona emhlabeni. So noma uPeter wasekela kuyibandla kodwa it was the church kwaba amaJuda. Yes, Pastor. What you know about the tree of God, la second laba founded on the Jews. Yingakho phela kuthiwa bahlala eJerusalem bazothi uNkulunkulu ebahlakaza ngendlela ebuhlungwana. Ngoba manje base befuna ukuyigcina lale kanti ayifanele ukuyezizwe zonke. Wayithe hambani nezizwe zonke. Abafundi babo labacabanga ukuthi Jerusalem and the cities. So wabahlakaza ke ngendlela athumela ngayo uHerod wabahlakaza yeso ukuze kuphumele emhlabeni wonke. Phela uPaul uzalwa into ethi lento lekhona abantu asebefika bayigcwatha umhlaba wonke. Wasevuka uSawulu womelana naye. Ukube ayingagcwala umhlaba wonke angikholwa ukuthi wayoba nenkingi. Sasingeke sizothi uSawulu behamba amazwe hambe bulala amakhono. Kodwa manje uPeter bazalwane was limited to the Jews yeso. Yingakho phela sekufika ke kulokhu nje hamba Petro. Wamshumayela uJesu wamshumayela amaJuda yebo konke akushoyo noma ayekusho konke ekusho konke kodwa into yakhe inayo lento ingakho phela sizwa uma disuze wathi uPaul wamelana noPetro. Niyakhumbula uPetro ngenxa ukuthi lalibuyela imbambe lento ethi umJuda asithi hayi ukusoka nani yabona lezo zinto ezinjalo ifaith yakhe yagcina lapho. Kodwa ibandla phezulu kwaPetro lasekela niyezwa bazalwane kodwa lagcina lapho. And then ukhona uJohane. The faith transcended. uJohane Petro memphika uJesu uJohane wena. Even in trials and tribulation wahlanganyela enhluphekweni. Akangabaleka uJohane wama. Wahlala noJesu wazobona bethela umbone ngesikhathi ephambi kwakhe. Ungumhlanganyeli enhluphekweni. So uye uKristu bese enhluphekweni. Wakwazi ukumbona nobese enhluphekweni. Wakwazi ukumbona nobethukwa. Wakwazi ukumbona nobengakwazi ukuyilwela. Wakwazi ukumbona esethe ukuphila okholwa yimi nomefa wakusho konke wakwazi ukumbona egebisa ikhaya wathi kodwa wena ngikwazi ukusuka eduze kwakho. Ifaith yakhe yatranscend. Yingakho indaba kaJohane kuyizwa kuthiwa uthi uJesu kuyini inkinga uma ngithanda ukulona hlale ngisemfutho. Because leyo nto when it transcended konke yavalelwa iDNA yasemaphakadeni yaqala ivumeleni ma scholars yintshela ukuthi iDNA ya eternity yaqala yavalelwa phezulu. Yingakho ibona ibhalisa isivele sephakadeni. Because eternity waqala yavalelwa la. Ngoba ifaith yakhe that transcended ifaith wahamba yazi yamgalathisa yamkora phakathi ukukholwa kwamukela uphilo phakathi esesemhlabeni esemzimeni esenyameni. Yingakho ke ngivumele ngimchaze ukuthi uma bezama angithi utranscended ukwelinizwe ufikile kuyizwe ekuthiwa it's eternal life yizwe lokuphila yesibazalwane wafike wakuthola ukuphila wathola into uzohlanganise ngibuye kuyini uma ngithanda ukuhlala uzofika kwathiwa wayesho ukufa sofa ngapha. But before afe ilento ethi iDNA yoNkulunkulu yabuyela la. Ifaith yakhe yamenza wareceive eternal life. Lento ethi ke okholwayo njengoba uNkulunkulu wathandiswa kangaka ukuze lona lokholwa angaphuphi abe nophilo phakathi. uJohane wayetaste hamba esemhlabeni akalindawo ukufa. Wayemukeliswa ukuthola uphilo phakathi. Yikho lokhu kuphila ngithanda uNkulunkulu nabazali lapha endlini kade sithandaza ngithi mina because ngiqale ngayihamba nami ijeni ngithi kubalulekile ukuthi ngimise kuleli yazo ngoba kuzoba ingozi ukuhamba nami kanti anginisane ezweni. Ngezwe basebani ifaith yami must transcend inthathe inikwazi ukunisa kulela zefike ni-taste angibuyise ngilethela. Uyazi ukuthi into eyayenza uJohane noma bemqhumisa bemfaka emafutheni bembilisa angafi ilento ethi ifaith yakhe transcended to another level. Ethi awufi wena wakholwa yileyo nto angafa ngempela ngangokuthi into ebulalayo ayikwazi ukubulala noma ephakathi kuyo akafanga.
bazalwane ngoba siseyikhathini lapho kuningi okubulalana. But uma uJohane bazalwane uma singabamba lento ye-DNA ka-eternity ophakade eyayilethwa uJesu asizukufa. There was not a miracle. The result of the transcendence. Uyadinga ukusiwa kulelotho. Ngangiye ngithi kuwe welile ngithi kufanele obeke ikhanda lakho. Lapho uma uyofika wasibeka isiphongo ngangakwazi ukuyichaza kahle. Emhlabeni kufanele uhambe uyobeka isiphongo sakho kwi-glory. Ifake kufanele ufike ithathe ubeke isiphongo. Bese mawufika lapha ufike ubuye lopha. Uma ubuya noma usungahamba emhlabeni lento le ethi ngake ngasibeka isiphongo sami enkulunkuluwini. Leyo nto yenza ukuthi ungafi nezo bazalwane. Ningasizwa sibhikisha la engathi sibhikisha ngeyikho. Sibhikisha lento kungakhona lapho engivela khona. Ngiyamazi uNkulunkulu kaloko. Lento lethi kuyini uma ngihlala ngifike ngithanda lo ahlale ngifike. There was eternity. uJesu wamnikeza eternal life. Ukuphila okuphakade ayibathembise wena wamnika. uJohane waba nayo. Yingakho noma ingalahlwaphi uJohane akafanga ukuthanda okufa. Ngoba unalenda ufu ngokuthanda okufa. Noma ukufa ngathanda kangakanani ngeke ngife ngokuthanda kwakho ukufa. Angisakhulumi ngesifo ngoba ivele hides ama message akafu ngiyazitshela hamba lokutshela uyihlo ukufa. Angisiye lo wakho. Ngeke nisebuye hamba lokutshela uyihlo nikela amandla athi nginikile amandla phezulu kwama noma ngabona usathane wanjengonyasi. Athi ngamesaba athi nginikile amandla phezulu kwamandla konke angisoze lona wayilutho. Manje ngitshela lokho okuthuyitwa la hamba futhi umtshela uyihlo. Ukufa ukuthi angeke usubuye nami. Angisiyo wakhe mina kwakhulunywa kimi. Kuyini noma ngithanda ukuthi lona hlala shumayile ngize ngisho mina ukuthi seqedwe athi amen uJohane eqedwe ukubhala uJohane. Yingakho ke uJohane usekhona namhlanje. Usashumayela namhlanje. Angisho ukuthi uyaphila njengokuthi uJohane usashumayela namhlanje. Ngoba usizwa sikhuluma ngo-Book of Revelation sishumayezwa uJohane. Usashumayela kusebeka lo. Incwadi le yesangoma yani uJohane ethathathiwe. Lento elizwa soyikhuluma ngelinye ilanga. Lento elizwa ethi Revelations chapter 4 athi ama eschatologists inendo abala eschatology ama eschatologists athi leyanto iyowenzeka sesihambile. No, allow me to tell you, it was John's transition esuswe emntwini esinkulu wayesefike bona zonke lezi zinto ayibhalayo wayeseyabuya. Akusho specific ukuthi lokho kuyowenzeka uJesu ubuyile. Ingakho abanye namhlanje badidekile-ke bathi kusho ukuthi usebuye nje basasibona inhlupheko engaka kusho ukuthi usabuye ngenxa naso ke nayo ilinka lethi face the child. Lento kaNkulunkulu iyimfihlakalo lezo bazalwane. It's a book on its own. Wena ungakhathazeki ukuthi ngakuphi unyaka nanini. Ngithi na let your faith transcend. Ukukholwa ukuhlithele ukuse lapho. Fike ukukhahlele kuye bese uhamba kuye. Uthi in him I live, I move. In him I found my being. Ukukholwa ukukhahlele kuye. Awudingi ukukhathazeka. Angithi ushini ningakhathazeki. Ngokuthi kuyobe kunini kanjani nina nje hlalani nilindile ihora nosuku. Kodwa ngeke ukwazi ukukhathazeka uma kutholanga ukukholwa. Ungake umntana enkosi mesuyenza apostoli na apostle Paul uzalwa uKristu sephelela 100% God. Ufuna ukuchaza lokho nje ngoPaul. uPaul uzalwa uJesu 100% God eseqedile ukuba umuntu esewunkulunkulu nje esephelele engasemuntu. So yingakho mekhuluma noPaul wayekhuluma izinto engaphezulu kwenyama. Azathi uPaul bese ulathi inyama yanga ikuthanda umoya yabona into manje kuba sesingamina kodwa manje uyabona ngathi useyihlephula manje le ndoda ayisazi nayo athi maye wa discover uChrist who was neither a man, a Jew, a Greek, a man, a woman, but Christ as God without a gender, without nationality.
not a man either. Now, not to have not told, because I wish to ask the Bible, we are the detected release. Ngoba uyini lapho bafithi ayide wathi kanti lo sithi uJesu indodana kaNkulunkulu kanti ahlala noNkulunkulu ngempela awusilo sithi umhlaba noJesu indodana kaNkulunkulu uChrist kanti ahlala umhlaba wakho wena wadala umhlaba nesuna kanti wena obuya nalona ingakho kungathi abafunda ngalo abantu ifaith yakhe transcended to that ubusisiwe umuntu oyomama lesambulo ngivumeleni ngithi lama debate akhona emhlabeni ebezophela ukube sonke sambulelwe leli cebo likaNkulunkulu lapha. Behold the eternal plan of God for salvation. It's a plan of God about Christ. Kuyo yonke lento uNkulunkulu usebenza ngama ingredients amabili amathathu: the word, the faith, Holy Spirit. Word, Holy Bible, the Holy Spirit, the faith. Lokho kuphekwa kuleli bhodo okuthufi uma uphethe kodwa ungakholwa usuphethe umuntu njengophethe umuntu ophethe igrocery ehlaza noma izinto eziqotshiwe ezingaphekwa uhlala phansi. Sengihlala phansi sithandaza ngizocela abantu isisuzo sithandazela. Sacela ukusho ngicebo likaNkulunkulu laphakade kukho konke lokho. uNkulunkulu noKristu uthi obhalayo ngicabanga ukuthi uyena uApostle Paul manje uthi Christ came to destroy all the works of Satan. uKristu waze ukuchitha yonke imisebenzi yaSathane. Icebo likaNkulunkulu laphakade ke lithi it was for the first time God put his focus on Satan. Throughout the Bible, uNkulunkulu akamnaka uSathane, but uSathane uyabadestroy abantu bakaNkulunkulu. Kwala noDavid esethile inkosi acabanga ukuthi uDavid naye mawufunda athi bese tolika ngaphathi inkosi yathi ihlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zami ukuthi inkosi yayisho ngani. uDavid ekhona isikhathi la angena khona kule element yondodana kaNkulunkulu kwazi kwangathi uyena uKristu. Uyobona mawufunda iBhayibheli lezinto ezinje sayigcwalisayo. For the first time God put his focus on Satan to destroy him once and for all. uKristu Jesu inzalo yesifazane yayizochuluza ikhanda umethi kufeze wide I succeeded ngiphumelele kahle. Siyathandaza selenze ukuthi uSathane ngaphansi kwenyawo zamazi ukuthi lento okhuluma ngayo ngoba uSathane uma kanje nami ngivula ngaphansi kwenyawo zakho athi yes yabona ukuthi uSathane ngaphansi athi ya uSathane esho emelingana ngawo angithi awumazi awuzazi nendlela zakho awuyazi nomsebenzi yakho noNkulunkulu omkhonza futhi awona. Sithandaze usuku lokho ngikhuluma la bazalwane transcend faith. What uNkulunkulu give me, I'm giving you the faith ukuthi uyise emhlabeni, the faith that will crash all the systems of the devil. Ngoba umkholo wakho uzokusustain fanele ube ukholo kwazi ukuyichitha yonke imisebenzi kaSathane wonke ama systems awahlanza uwacrash wonke. Allow me to declare and testify. Some people bebengezwe bazalwane basikhuluma. Mina nginesibindi bazalwane sokushumayela uJesu ophilisayo. Njengoba ngithi abaphostoli abahlale phansi. Yingoba bazalwane hayi ngoba nginjani. Nango madisi kulesi sikhathi kule mihla. Ufakazile ke lapha enkonzweni. Ifaith itranscendile ifaith yakhe. Yaya kuleli yazo kuthiwa kuphilwa kulo. Kodwa mawusuke wafika lana ekhinde bakuzofanda state ngimuzwa nemoto stress wemoto walimana nemoto kuphuka amathambo indaba iphelile. You are dead. There he is, he's alive. The transcendence. Sikwethelile ke ndoda kaNkulunkulu ukuthi usidlulise ifaith. Don't underestimate indawo wafika kuyo. You might not have seen it ngamehlo akho
kodwa lo yaGobe lesasiphoko sakhe safike sathinta lapha kwakufa wabuya kwathiwa noma efa kodwa ophila wabonakala umuntu waphila enyameni again. Mayithatha kancane lo the healing power of God. KuMatthew 10 nabapostoli sisingagcoba nokugcoba nami uqisa ukufaka amafushane. Because amandla wanikiwe bazalwane uNkulunkulu akadlulise kwenye chance endlule into lethi lapho buya nogcobo lwento mawunqobo buya nawo mawehlulwa wesana khona. Amen. Ikhona bazalwane basakhona abantu bakaNkulunkulu angisho ukuthi abasekho but nenze ukuthi wena ukwazi ukulazi ngoba umuntu azi into kaNkulunkulu uzokwazi. Mina bazalwane will stand here, it doesn't matter what the devil does. I do know and I testify that in wisdom kaNkulunkulu ephezulu kabishop it has transcended the wisdom of this world. I don't care what uyakubona nawe ngihlala phansi ngicubungule ngibuke competition lapho konke kuhlala khona emhlabeni kungeke nganiswe. We have accomplished that. The faith has transcended. Usakhale usangakwenza lokho uyathanda ukwenza noma ngishasiwe mabongo washaya ibhakela shiya amaskazi kodwa ngingente yodwa ukuthi ngenze ukuthi angicebile kodwa my faith has transcended to the change. Noma ngingafanga ngicebanga naye wenza wabo umfofuze ngibile ngicebile lungile noma ngingasacebanga kodwa usho ukuthi angisiyo lento engiyo. The glory of God ngiyayazi asithanda sekubusuku. I introduce to you the faith that will make you transcend. Usenomsebenzi omkhulu ofanele wenze ukukholwa. Register for the cause. Amen. Into kaNkulunkulu lapha kade kanile uNkulunkulu waphumelelayo ukudestroy uSathane. Into esele ke lemzo ayichaza ngelinye ilanga ngazi noma iyakhuluma emhlabeni. Ukhuluma. Inkingi izonenza siphumula singasazwana. Ulaba bangenawo umoya kodwa nabazobe sebesonke. Cela uze mamuhle. Ngiyakuhlonipha Mrs. Bathi ngokubuka nami ke. Ne. uJesu ngicela ukutshela ubaba lento. Hayi ngoba ngithi ibhekene namadoda phela ngithemba ukukhakhaya. Ngiyeza amadoda aNkulunkulu. Uzwengani ukuthi ngithemba ukukhakhaya. Phela nami uSifazane ngiyala mhlawumbe babehlalise balokho nje ukhakhaya lokho shesheshone phansi. Mabezinto ngibone kuwace nje. Kanti indoda iyahlala nje iqinisele noma kunzima. Yawubona ithula ikhali futhi indoda. Ngicela ukusho madise lento ke iyozwa abadala. Abafuna nifanele ukuzwana. Lento engiyibhilida laba zathi angeze ukwehla angimelene neverse nezibazalwane. Ngiyacela ukuqinisekisa lokho ukuze mohlala nomuntu othi iBhayibheli lithi usifazana ngapho ungamphikisi. Nezibazalwane akubona ukuthi iBhayibheli lishilo. Because nawe ufuna uyithola ngomelana noNkulunkulu. Nezwi lakho asikho kwakho. Ningakhothi konke. Ngicela ukuchaza ke la kuphetha khona icebo madisi. uJesu as the Son of Man esephumelele bazalwane ngithi wakufeza konke ophumelele wanyukela ezulwini wasala wasekusala ini bazalwane ibandla kwasekuthiwani lumakoti usho ukuthi ibandla liyintombi lesifazane. So ngithele mina into yenza ngibhilide ngalela la ukuthi ke mamshabalala bengivele ngibonile zonke akaboye ngakasuka ama debates. I know to start up with and he's not going to succeed. As a bekade ngibulike ukuthi isikhathi lesi God is raising abesifazane abathile. I want to tell you ukuthi indaba le ncwadi kaRevelation chapter 12 uJesu esekunqobile konke wathathathela igazi wentongwele ezweni. So the Son of Man yalithokoza ikhanda lenyoka njengokusho kaNkulunkulu. Kodwa kwasalito we eternal plan. Genesis chapter 3 kusalela kunakasela nyakuthela. Konke yasala.
uGenesis chapter 3 kwabantu abangaka bazalwane uGenesis chapter 3 kwawa abantu abangaka walahla abantu abangakhuluma abantu abantu abangabazalwane kungenzeka inkonzo uNkulunkulu eliphethe icebo elivala ngqi asile lomunye sele will the plan be complete? No. Ndingadlali usathane lezi nsuku usathane umile uthi yebo ngesamfweni yalichoboza ikhanda la futhi inqobile inamandla inelungelo lokubuyisela abantu babo uthi usathane kodwa mina vele nangisho ukuthi endodeni mina ngayikhona umuntu osifazane uthi ngikhiphe umuntu osifazane ezinkingi ngibona ukuthi mangiminyaka 16 ungidedele ngikhiphe ibhamzabeka ngidula ngaso ngibona ngeke ngimtholele yingakho ubona iSamuel chapter 12 umuntu wesifazane kodwa uthi udragi belethe phela ingane yakho ufuna ukubona ibhekene basabone kanje siwi last person usele ipiece yokugcina yephasi ekufanele ifike ingene ithi and that piece is a woman ingakho mhlawumbe ngiyizwa ukuthi niwuye nowesifazane nawe uye ibandla linguye sizodlula forward we are transcending to our identity wamenza umuntu wesilisa nowesifazane. God is not confused. Ningenze ngathi owesifazane wazalwa wanziwa. Hallelujah. I'm here to destroy the lie of the devil and the great deception of Satan from the ancient of days. Sit down, daughter of Babylon. Welcome to the Christians. Wow, to hell when a Satan call it up as where to song. But here I am. The fight has come to destroy the works of the devil. The woman is gonna give birth. Doesn't matter what. Manje kufuneka noKristu ogcina uyongena la. Yabona mawudlala
after siyamchaza uJohn wathe senyameni semzimbeni watranscend uthi nami kuwa ngosuku lwenkosi ngase ngiyathathatha asiyintetha asazi kahle kanjani yabo kanje yabo kukhona abasebeke bafa basebeyavuka manje babone izinto njengoba kususwa kunama near death experience amaningi umuntu kade ngifile ngibonile uJesu kanjani kodwa uNkulunkulu uthi abanyuzwe this is not God. uNkulunkulu akayisho leyo ngoba noSathane unawo ama near death woza badesi khona uzokwehla. Ngeke nithuba mhlale kulo mzuliswano and be the woman. Ngoba uSathane uthi mina ngithi ngikhiphe njengoGoliath. Ethi ngikhiphe indoda yodwa nje sekimi. Then uIsrael uzomdedela. Uma ngabe ingidlulile soba isigqile. Uma ngabe mina ngehlo soba isigqile but here I am. And may God raise other women in you. May God raise a woman in you. May Holy Spirit raise a woman in you. May God raise that woman in you. Glory to God. Lord, let you multiply. Glory to Jesus. You are the woman and we're gonna give back. The faith is rising above. Hallelujah. And go what show this faith is Hallelujah. Church, we have conquered them. Hambani izwe linqotshiwe. Hambani izwe linqotshiwe. Ngiyathandaza ninenda uNkulunkulu emzweni la njengoba nenza transcendence ninenda mabandla. May God establish you. Christ came to destroy the works of the devil. Imagine teach himself as Satan. I ain't seen him about the Christ. Teach himself as Drago. I teach him I into a Kuluku. He may be so tall. And when he said a punch on Bulana, what the man could teach feed. Adam, rise. Food, Adam, food. And destroy the works of Satan. Arise, church. This is the foundation of the kingdom, the foundation of the church, the foundation of faith. Let the faith, this faith, make you victorious. Transcend. Rise above. What's the city? Rise above it all. Rise above. Rise above. The word is audible enough. Rise above. Let us all yes, I don't so much. It never tell you coming. No, we are in to make copies. 7 times tenders. The 7 tenders. This one, your spirit being we are in so transcend. So cousin, I must put another feet towards another.
Sishayela uJehova, sishayela uNkulunkulu, sishayela umdala bethu, sishayela ophilayo uZedwe phakade. Ake sishaye izandla enkulu sivule umlomo simbonge, simdumise ongcwele, simthulumile uthembekile, muhle yena uZedwe phakade. Ulinganiswe uNkulunkulu wethu futhi wena ungefaniswe. uNkulunkulu omezwini lakhe, uNkulunkulu omela izwi lakhe, uNkulunkulu onethembile izwi lakhe, uNkulunkulu wena uZedwe phakade. Kusukela lapha ngapha, kusukela kile kuyabeka, wena lokho uyini uNkulunkulu. Ngesifuna umlomo wethu simdumise, sithi ngubayede yena yedwa, muhle njalo njalo. Awusabonani wabadlali kaJesu, akasifuni umlomo. Siba uNkulunkulu ongcwele, siba uNkulunkulu osakhuluma ngezinsuku, siba uNkulunkulu osezwakalayo kulezinsuku. He is still audible, usezwakala uma ziwa zindaba. Yathi sihlangene lapha siyamuzwa ekhuluma nenhliziyo yethu, khuluma nokuphila kwethu. Simshayele izandla uJesu, simshayele izandla uMoya oNgcwele, simshayele inkulu izandla. Uyaphila yena uNgcwele, ungcwele uNkulunkulu, ungcwele uNkulunkulu, ungcwele. Sibizele ubungcwele bakhe naye, uNkulunkulu yena. Alibonge igama likaJesu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Kuthiwa kuzothandaza abangcwele, kodwa ukhuluma lento ithule kakhulu. Babengangcono ukuba uye othandazayo. Bishop nimlekelele, nimnikezele uMamFeki imic uzothandaza abangcwele. Ngicabanga ukuthi ukazi ukuthi athandaze, imbulo ebuye kakhulu. Umuntu ongakwazi ukuyithandaza kangcono uye. Awu amen bazalwane. Ngiyazi kuzokwenzeka nje, ngifuna ukushintsha yodwa mhlawumbe ney'mbili. Amen. Uyazi bazalwane, umlele lapha ngisho lento sithandaza. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane ebusuku okhulume ngale ndlela. Kubekuyama ngathi sihlaleni phansi sithi uqhubeka sizwe kahle lento. Kodwa ngenxa yokuthi sabantu besikhathi nendawo ufuna sibuyele kuzona, uyena sibazalwane into ekhulunywa la. uNkulunkulu uma efuna usiza umuntu uthatha uGenesis ayomgcinisa umuntu kwisambulo. Ngisho bazalwane, nikho kodwa bazalwane kaJesu, angifisi ukushumayela. Amen. Kodwa ngifuna ukuveza lento kafushane bese sithandazela kuyona. Uyazi leli gama elithi transcendence, ngibona bazalwane angazi uNkulunkulu uzosilekelela yini MamFeki. Amen. Ngoba uyabona uNkulunkulu ekhulumile, mina nginenhliziyo enhle, nginothando. Mina angithandi umuntu ahambe ethi uzwile engazwanga. Yabo bese sefriyeke bazalwane, sikhonzela nje waqeda ngathi abantu abahlale phansi akubuza umbuzo. Kwangaba khona oyedwa obuza, ngase ngiyabuza mina. Uyabo uma ngandinika ithuba lonke bazalwane, hayi bazalwane ngiyivumele lento efafafumu. Amen bangcwele. Uyabo uma ngabuza nje ukuthi wena what do you understand about i-transcendence? Wena nje individual nje uku-ade uhleli lokuliswa eqhamu, wena uzwemi besisenomadini sakhonza kanje kwasebusa ngathi abantu ababuza imibuzo. Uyazi leyo culture yokubuza eyenziwa abafundi bakaJesu. uJesu ekhuluma kukhona abangamzwanga khona babebuza. Awu amen bazalwane. Lento eyibalekelela ekufundeni besiseNewcastle Saturday kwenziwe exactly leyo nto. Bazalwane, sekushukela babuza, sikhona behlangananeni khona uzosizakala obe yitshela ukuthi uzwile kanti akazwanga kahle. Phumela umuntu athi siyotransita, so wakhuluma so bona wena zothi bakufaka transit
Transita kusheni. Amen. Manje ngifuna ithuba abazali Eclipse. uma mfethu funeka ayithandazele nto mina ngizosho nje into emfushane bazalwane la ilaphaya encwadini yabaseFilipi chapter 3 from verse 10. How amen. Isho nje le nto le bese siyathandaza bazalwane egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ashonile la Jesu yabuya. Yabuya ukuphela kwezinto, ukuphela kwesikhathi kufikile. Ezekiel chapter 7 uyibonela ingozi yes. uJesu yabuya ngempela uJesu into yokudlala bazalwane. Uyabuya uJesu. Yabuya uJesu. Yabuya le ndoda awufunde ongasifundela uma ufika ufunda iverse. Ngeke ufunda iverse. Amen. Omuzo benze konjani kufundwe amavesi maningi ashiyo kodwa alike lifundiwe. Amen. Zabhalansa lapha ngicela nje ungasifundela verse 10 egameni likaJesu. Amen. Lento mfundisi nje lento bese yathandaza uma mfundisi futhi. Amen. Soma ngenyawo masiqeda ukufunda bese yathandaza egameni likaJesu. Amen. Ngiyakholwa bazalwane. Amen. Ngiyakholwa umntwana kaNkulunkulu besaba uNkulunkulu. Amen. Ngizwela kumnandi kule nsuku okukholwa nje. Amen. Letithenzi abantu abahambe phambi kwethu mamshalo enze abathenzi kanti mnandi nje lento. Amen. Lento okukholwa ayenzi sibe yitshe mnandi nje neyinhlupheko zakhona sibe mnandi naso. Amen. Nobunzima bakhona bube mnandi nabo. Amen. Ongasifundela ke egameni likaJesu osesitholile bakithi egameni likaJesu. Amen mfethu. Chapter 10 verse 10 chapter 3 ngoba seFilipi sibekele lapho ku-transcendence. Amen. Ikhulu kakhulu igama leli elesingisi futhi ukuze imibuso nabanamandla baseFilipi Efesu 3 angithi baseFilipi chapter 3 verse 10. chapter 3 verse 10. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. La lento kuthiwa uTransida uPaul la kukhulunywa ngayo demonstration bazalwane mhlawumbe le verse izolekelela abazalwane. Amen. Kunento uJesu wayenza uJesu wayeqeda. UPaul efika uzwakala enesethi yena mina njengoPaul kunezinto uJesu azenza yena uJesu nami uPaul ngiyafisa futhi ukuthi lezi zinto uJesu kanjani azenza nami zenzeke kimi. Yingakho athi ngize ngimfuze naye wasevukeni wakhe. uTransida zakhona le part ethi ukwenza beyond the limit, beyond the usual. uJesu mayifika mafuna ama-gospels of ngicela ukusiza ngizwile transcendence. uJesu mayifika ufika kukhona inorm into ekwazi ukwenziwa wonke umprofeti okhona. Kodwa uJesu yena enguNkulunkulu wakwazi ukwenza into ebeyond ukuqonda nokwazi komuntu. Wafika kukhona izinto ezazenziwa yena wenza izinto ezibeyond. So uNkulunkulu uJesu umuntu uNkulunkulu wamenza waba uNkulunkulu ewumuntu. Awunikholwa abazalwane. So ukuzakwazi ukwenza lokho abantu abangakwazi ukwenza. Wayesetha ephethini. Leyo phethini babumshazi wathi wonke umuntu ozokholwa ngoJesu naye umele ukwenza izinto ezibeyond the usual. Uzokwazi ukukholwa ungenzi izinto ezingale ukucabanga kwabantu. That is why uPaul namuntu konke ayekwenza kwakungale ukucabanga komuntu. Nendlela ashumayela nendlela akholwa ngayo kwakungale ukucabanga
So ilento uNkulunkulu asibizela kuyona ebusuku sonke nathi sidinga ukuthathwa siyofakwa endaweni la sizokwazi ukwenza the import la sekuthiwa khona you break the limits yabona ukuthi yabona nje la umuntu wena uyazeka ukuthi umuntu mayifile nje uyafana ncwadi kuphela usezwa kakhona yize nimsuze nasekuvuleni anqabe noma ngafa nje naye kodwa phinde futhi ngenze njani ngikwazi ukuvuka futhi njengesonto bazalwane so yile ibandla elifuna uNkulunkulu lezinsuku why bazalwane it's because of isikhathi esiza sizobhekana nebandla kusho ukuthi umuntu okwazi ukwenza the usual angeke akwazi lesikhathi esibhekana naso ukujwayela ukuthi uzothandaza nje sengicela sekuphelile unless you are transcending you have transcended to isimo esithile uzokwazi ukubhekana nalesi simo esizohlangabezana naso kuliqiniso lingephike bazalwane mina ngomunye wabantu abathandaza kami kodwa abantu abathandaza kubafe mina abakholwayo uNkulunkulu noma uyakholwa noma uyakhona ngoba nje uNkulunkulu impilakise nje because unekezayo uthi ukezekeni ngibona ingozi ukuthi lithi iBhayibheli uzubona isikhathi esinzima bazocela ibambe lento ye-transcendent because isikhathi esinzima lithi ukhona abazohlukwa ngisho ekukholweni it's a prophecy so ingafiki lesizini yohlukwa kwabantu ekukholweni wena talking about kungcono ufike ukufa uwena usale laba asebethe transcend to lento kaNkulunkulu ikhona abantu abakholwa kaJesu ngoba akusizi ukwazi nokufuna ukuphila bese ulahlekelwa ukuphila okuphakathi ungwaha nokuphila kodwa bese inkosi yami ulahlekelwa ukuphila okuphakathi sizothandaza ikhona into efuna sibe yiyo uNkulunkulu afuna sibe yiyo esingakabi yiyo awulengisho kahle nomfethu ngithi asikaqambelana mabazalwane asikakabi yiyo ushilo mzana akabuza umbuzo saphakami siyeqiniso bazalwane kukhonziwe nje kwathiwa khona hayi sahlangana nomoya ingcwele isibaningi nje bazalwane athi ngekukhumbule kahle konje kwenzakalani mhla ngihlangana nomoya ingcwele isibaningi hayi ngoba singahlangananga nabo awunayo into ongayi-peak point uyi-peak point ukuthi the day I encountered uHoly Spirit nansi into eyenzeka empilweni yami sizothandaza bazalwane egameni kaJesu hawu amen sizoyicela mfowethu sikhulekise usithandazise Nkosi yami njengalento engibule kuwe mina ngikwazi ukuyithandaza ngikhuluma iqiniso kodwa nginenkonzo yokuyichaza ukuthi angeke bazalwane nesiqiniseko kulezi njengoba sixoleka ngakho bakhona abantu abanye basavana lesizini esiyakini kulezi sikho unless sonke sithola ukusizwa inkosi sithatha isimo sikaKristu esikwazi ukujabula nasezimeni ezinzima ngokwethu kwabushabalala ngeke sikasikhulu yasikhulu into ufuneke ubhilide phambi kwabantu bese uba honest umwethu ukuthi yabona mina yabo ukhona umuntu owenza umzekelo uba kutene sasike so indawo ngomhlabeni ngani endumo sasisendumo ngoDisemba 2 years ago 2023 sininzi imvuselelo uthi ubaba uTembe enza umzekelo walento ukuthi uma ungazange waguqulela kulento uthi bakuthatha umuntu athatha uJesu uthi uJesu inkosi uthi wena yebo bakuthatha ezulu ajikele la ngapha kufana ngale ngendi bese phinde bebuza usukana ukuthi asabasabona abantu yamthatha uJesu bese bethi wena uzokhala ukhale ngani ligcwele lokukhale ngani siyazoqhumisa isibhamu uthi ba uthi bese uthi loba wayithuzekela uthi afanele ngale umvumo bese kuqhoma isibhamu uthi uJesu yini athi inkosi ba angithatha umboni ngale abuye sigcwele igazi athi khona umuntu othi uJesu inkosi la aphinde babamba umuntu babefika ngale wayenza umzekelo wesikhathi esizayo uthi bafika ngale bafuna ukuthi mayibona ukuthi uyaphila yabo awuyaphila kanti ngeke uthi ufile akunawo inqubo isibili makuformatise yethu 50 uthi bafika ngale umuntu uhlethu yenza nje ukuthi senzani uthi uJesu inkosi bathi ewe inkosi uthi uma umuntu mayisephuma kwesithathu after iholo li-empty
siyajikana naye wayezama ukudemonstrata the times esithatha asisudutshulwa asisugwaza physical but kunezimo ezizosehlela ezizosenza sibe manqikancika ummeli uJesu kunezifo yabaqala abantu abagulayo baba ugula umethemba uJesu ishaye ubaba ngangifundisa uBishop loncwadi iGod's Generals ubaba uA.A. Allen one of the great men uNkulunkulu abasebenzisa ubaba uA.A. Allen ithi wafedakile wayenesifo samathambo ebuhlungu sifike eyobona udokotela tuwehlele ukuthi ezobona udokotela ngakusasa le ncwadi mayichaza ithi wahlala phakathi engomini yakwazi wabiza abantu ayahamba wathi hamani ngithenge just a whiskey ngifuna ngiphuza ebizi ngidambele ezinhlungu la twaphuza lobo tshwala wafa the pain was too much. There is pain too much. I'm trying to call it pain. There is too much. There is a lot to do with man. Our food, effort, as I'm got any needs. Miranda Martin, yes, we are coming by in pain to the South Africa. Uno, I think we are trained them. Kuno, Kubala Hegel, Pilo Parad. Mtata Sakoma. How statistics? Statistics we prime no shumela kwami angila no Jesu for we prime yabona sethu konke inkulu asengasenza uJesu khona lapho nje obethatha kuyisele ekhaya yabesabazalwana yilento babushabalala animals ibandla kaNkulunkulu yokuthi sokuthi izinto esisephakadeni babushabalala ukufa nohlutho so lezi zinto zombili azikufiqule leyo hlutho isidelelekile so much siyakhuluma ngale ngoba mathuna sonke siyawabona ake sikhulume ngalo ukufa if you want to emuva bayibona kostele akathole hakaka where would you spend your eternity ngene emotweni ehamba ngamasondo ehamba emgaqweni ama-potholes kunabantu abadaliwe nje ukuthi ubuyele emuva nje nithi mina ngophuma la ungakasithathi lesi simo usho ukuthi uzoyibona inkosi yilezi zinto bangcwele abafazi abangafuni ukhulunywe ngazo angeke umuntu onshena ambone uNkulunkulu yingakho umuntu akaze uzosithandaza nomzalwane ukuze lo mbona uNkulunkulu ambonise wona ayocela uNkulunkulu afuna ukuthi mhlawumbe ngeleli iholo lingeke lingeniswe kuleso simo ukuze noma athi ukufa kuyafika manje kusuke siready ukuyibona inkosi noma athi uJesu uyalanda namhlanje ibandla lakhe ukuze sikwazi ukuyibona inkosi ngoba ikhona into okuyinkosi sinambukela mina sibabushabalala mina phansi emshweni mina ngicela ukudlala kwamadonsela kakhulu lapha emshweni ngibuke nje umuntu uthi ya ushushu isizulu nje uwe ngempela abantu abashengayo mangathi asibamba iphethi nje sesingabamba kuwe nje iphethi abantu abayezulwini akujabula ukuthi iphethi ikhona uJesu iphethi yingakho ufuna sithathe isimo sikaKristu the only phethi asikwazi ukubuka umuntu futhi sibuje ukuze sifikeleleke lento esho uPaul ukuze sifike kule ntayini ukufa nokuvuka kwakhe ikhona futhi siyicela uNkulunkulu lento Jesu awuyiyo ibingeke yenziwe lapha kithi bese sithandaza kahle ngisho nabazalwane sasinodumisa kwenye unyaka think of 2015 athi umuntu ongekathandaza athandazela ukufa uthi uNkulunkulu ngibulale mina akufe yonke into ngami ukuze wena Kristu kwazi ngeke bafethu basalwane madoda angeke kwenzeke bamadonsela phila uJesu nawe bese kuyakwazi ukuthi icebo likaNkulunkulu liphelele lokhulu ngeke ngibonele yami impilo mina nginefiso ngineyidingo ziyaphambana noNkulunkulu and bis ukuthi ufezami ukuze icebo likaNkulunkulu njani qhubeka akwenzeki ngoba mafuna ukuthandaza nabazalwane you need to transit bazalwane sicela sonke lento sonke sicela nami ngikhona ngingaphi ngekwazi ukuthandazela akeze uzana umuntu uyakwazi ukuthandazela
ngoba siyamdinga uNkulunkulu asilekelele ukusifikela leyo nto. Mina ngilento nje bancane ngicela ukuthi mina ngiyakuthanda ukumthanda nje uNkulunkulu ukumthanda uyena uMdonsa bazama ngayithathi lento ngenhliziyo amandla amakhulu thanda uJesu esikhathi umthanda nawe uzokuthanda bese uJesu ayakwenzela into osuyifisa. Amen. Kodwa ungakafi wena ngekakwazi uJesu ukuphila. For as long as kuseno I me myself angeke uJesu akwazi ukuphila. Yabo uma impilo yakhe isaqala ngawe ingaqali ngaye ngeke sikwazi ukufika lapho basema. Ngoba kunento ayiyafuna ukuyithula kithi. Bakuya ama-container basema. Kunento uJesu ayiyona afuna ukuthi ayithulele kuthina. And indlela ukuthi ayithulele kuthina, we need to empty the container so that uJesu ezofuna athenge lapha phakathi kithi. Angeke bamfike yacela ukuthi uzothandaza egameni kaKristu Jesu.